Ulungile. Olandelayo okhethiwe nguIsabella. uIsabella uchithe iminyaka embalwa emakhaya. Hawu. Oh, sengiyabona ke manje. Yini wena amehlabo umvu nje? Ini? Yini ziyakushela yini? Mntanami, uma ubhema insango, ubofaka istopper. Ukuze ungashisi iminwe yakho. Uyangibonisa kodwa. Ngicabanga ukuthi kungcono ngivele ngihambe. Bhema insango ingakubambi kakhulu. Bhema insango Ubani lo gogo? Kahle kahle umuntu ongafanele lo msebenzi uConstance. Sawubona Constance, ngiyajabula ukuhlangana nawe. Ngiyacabanga awunalutho esikhombisa sakho ngaselungithusi. Yebo mama, kunjalo. Unama references amahle. Uphinde wafunda nange-child psychology. Kuyancomeka impela lokho. Ingane zigugu kimi. Ngempela. Awungitshele ke mntanami iphi inkolo ilandelayo. Ngabe ekaBushe noma Creator's Theory? Crader, ngivumelana no Crader. Ayi impela uCrade wenza kahle umsebenzi wakhe. Uyintandokazi yami.